Hayi baby khuleke emini ophethe ukhiwa cold room namhlanje. Sawubona my brother. Uyangiphazamisa mfethu. Hayi bomfethu sihleli labantu aba serious ngale mfethu. Ngicela ungikhiphele iona mfethu. Noma iHennis. Iona. Yes. iHennis iona wena. La kule cold room le. Lalela la mfowethu othi ngitshela mina. Wena ngeke uthole iona noma iHennis la wena la ungathola wena iSmirnoff nakhona makuthi sakhona ngakuzamela inini. Ungazongitshela nje ukuthi umuntu serious. Hey baba, awuthi ngiyoyithengela mina iona leyo. Hamba uyithenga. Uzowenzana ecold room ukuthi usana imali umcimbi wakini. Hamba man. Babe ungabanaki laba ilabantu laba abahluphayo laba. Hayi namhlanje ukhiwe cold room phethwe mina babe. Kuleka nje. No, na cold room serious. Oh. Yini manje futhi wena? Buda, no me. Heineken wena. Angazi yazi yabona sifisa ukuthi ngiyongayizula yonke le ndawo angaze ngihlangane nawe uphethe Heineken. Hleze ngihlangane nawe uyiphathele lobo bhiya abashibhile. So ngeke ngikwazi ukuvulela ngikuvulele Heineken. Ngicela ungisukele nje le nto. Imake khona le Heineken oyifunayo. Uyazi ukuthi testa kanjani? Fata ngabuya. Sanibona? Ya sanibona njani? Awu kadza kwethu nazi nabahle. Ngicela ukubuza nje ngabe nithandane nginifakele savala, nginifakele extreme. No ikhona ne strawberries nikhuleke nje. Nganihlanganisele brutal fruit noma yinefumene nakanza ukuthi ukosem nazi nabahle. No, hayi no siyabonga. Sifuna ukubuza ama toilet angala. Ngibuza ama toilet. Yes. Niyaphi mfowethu opia nje ababili yazi singabe sifaye nje sihleli nabantu abadala cela ungizama ngopia nje abawu2 bar abawu2 nje kuphela ufuna opia abawu2 yebo na ngiyabonga baba